Sutu. Sure, babisa yang tse. Futsal. Ungishaya baba wena. Ungishaya baba. Istafu. Sikuphi istafu cause usikulapha kule bethathile. Hayi wena phakabiza maga. Istafu. Mthepane. Na betavi. Khamba. Yeke. Eka. Zigilei. Mnandi ka. Nani Hotman? Phethe ndawo. Next Hotman. Zigilei. Next Hotman nini? Uyala. Nini? Uyala. Fine. Kumara endlini ka bangiyini. Angitshela ngephathi ka. Ngamnyawuza boy. Yabona nami ngithi ngiyaphanda nyana ngithona. Enhle awume kancane baba. Lento le ithe mangivela ngihlangana naye igijima khamba ngayo. Eshikani ngithi ngiyaphanda ukuthi ukwazi ukuthola isincane esibheme ngithona. Fere nami ngenza umuntu ngitholela iphathi nje. Akutshela ukuthi sothengisa namasoja wakho ngithona. Nje bangimeyile. Afuna iphathi endlini. Angiyini nje. Dakutshela ukuthi wena bakuhlukumeza mntwana. Ngeluzo uhlala nami. Uyintwana yami ube mayisa. Dala ngisho bakuhlukumeza la kuwe. Ngeluzo nje. Thatha ungawahambi ukunakekela bozo. Ngoba intwana yami ungasaphethe mina. Ungawahambi. Mamze. Siyaphapha le ntwana lesi. Kopana lona jana ke bewa ke mabaka o mpititsa na go mpya direte. O mpone ke le mona ka ona motsotso bua le wena. Mabaka nga mpolai. E shilo tshwene mogwa wa le ba le ka nnete. Ke mako kwalana. Eska kgathatse ya ka nnete ka tlela tseno mona ka tlela ntwa. Hle ka moya o thubileng. Moya o ikokobeditseng o kentseng tae. Tlo tsamaya se gale. Jwale ke batla wena o nketsetse monyetla. Jwale ke hloka thuso ya hao wena. Ele ntwana ushilo ukuthi into le ukutshontsha sisipanele yabo. Phela manje uyadla ngencaka abanye yakho mntwana. Ene ka vele mesifane nabo prabhiza so ngithola siba uprabhiza nathi sibamba umhlaba. Sifane nasibamba umhlaba lo wonke bapetla yonke le kube yethu. Ngiyakuzwa. Ngithola. Shy bite ifi. Afrika. 1 2 Anje kambani ka. 4 5. Kanti uyadlela awuboni kanti sibe siya. Ndoda nangu mntana. Sayi. Maqala bengidlala indoda. Bengidlala yini manje? Bengidlala.
Ungiphatha kanje. Udlala kanje. Kuphaphela. Wa bona motho o mola Morena o tla ka ona je o tla ka ona lo pota ka morao ka mo letsong la ka mo jwale ko fa wena maikarabelo a go mpusetse monong a hele empire ya ka Ka kopola ka Morena. O pola ka ona la ngwane. ke nnete Morena ke na le ena bothata gore ke a tseba go nhloile maleng teng wa nyonya ke ka go ka se sebaka ke le mo ke bua le wena ga le babedi ba tlo nkatela mona ele empire nako ntse ke le siko e ka ba ntho e thata for wena go ka nyetsetsa yona yo re etsa ka masepa tu file wena maikarabelo thong le ngwe o botsa wena ka o founela Alash. Ayo khotma. Angis. Sure. Le ngicina icishile nengikhona futhi intwana icishile yada. Ntwana yami. Mina kangafaka kanjani na uyazi mina ngithezi nginsimbi ekudala ntwana mangigobiki mina. Ngitshela ngomsuthu le ntwana akwazi ukudubula le. And icabanga kumele ngisipane nayo futhi. Kanti wena sasipani noBrabhiza ka. Ngitshela ngomunye ka le ntwana ivayile iyele emalusuthu le ntwana le and ayingitsheli itshela ntwana lo msuthu. Le ntwana uBrabhiza mina isangihluni mina ngifakela enini le ntwana le. Angithola. And yacava khambani sengibuyile no. Ubuye phi? Eskimi Siphi? esethu. Hayi baba nokuphethe mina no baba. Kanjani ulandela mina emuva no. Nice. Yena sana. Ngathi asangicava ukuthi ngubani. Ya no sangazi baba. Yena sana uzokukhabatha wena. Ayifika. Sokhuluma nePoli. Uzosiphoko sithi sithi sona sibuyile yisizophatha. Sithi sosilandela ngathi abantu abasecrash akwenzile. Kodwa basana mina ngoprincipal wenu namasana. Umuzweni Pheka uprincipal. ngifaka isikolo. Hayi dalu kwa sipahla. Small ivibe athana. Tana mina into akhishile nto. Yabona namasimo wayenzayo. Yabona. Akavele ishisile ka. Futhi kona sanishile lento yakho. Manje uthini? Udlele esandleni sami noma uyangaphandle? Ayikela thiya. Bye grand tana yami. Sinzo shaya mathuka. Hayi letha wena. Ngathi yakho futhi phethwe yini? Uvaya kavaya. Vaya. Yabona? Vaya kavaya. Violet. Relax. Kavaya. Bazamile ukubaleki angeke bakole wona idlale kolweni ngopilo zilileli lathina shambe ngokukaya thina shambe Small fun. Usithola phela staff. Uyasiyashaya yo. Dan, ringiva dan. Ngayicina nini le feeling. Mamelani namasana. Funa ningimamelisise kahle. Funa ningishayile eGents. Lo Gens lemele nichu. Funa ningisize ngimashise le ntwana lomsuthu mathamba amhlophe. Bele ngayenza kanjalo intwana zami. Ngizomgaya something. Zohlezi nginisapla. Siphethe. Alesonto leli. Baraso umndimo. Umfundisi ushumela namadola akhe.
Amaruwa. Anna, Achwanore. A so kwana khomesa hlole tsala o sibi tsala motshaka ba shangana ba shebile banana ba dietsa medietsa le tutuma ka lenyana tla tapeng le tsele tsa mo go tadilo mo. Kala ya. Yes. Minus one problem. Maestro. Banna le mthotse maestro ona na ke manyana ka nka ntšheleta kereke ke a leboa ha le mothotse sha Bigini ngaraka wena wakaze wageleza uyasho udomo ne isikolo lesabasipele rongo kuyo awena sami domo straight bale green ya imene bathi S bathi H bathi C bathi U bathi L skola wena udomo straight bafeda siphumela nje ya makana udomo ika small small ayanya yo ayanya sibula lo msuthu ayanya straight yanya cishe order nayo la bese nathi mina sibula lo msuthu so order nathi ayanya ngicanga bisikene yini ntwana man awala asfa oh atla chele asfa la chele Ishkangathi sizobani nespice incaza yakho Kambani bana ngisheba ka re batlo mpreacher Tokhon man Tumida Kopi Sikamba Spice incaza mashanya mali Mashanga 10 feet. Lazima ngebhande yazo basuku 15. Levi's 15. Ash afet. Kinga yiwala afet. Angina change. Mayisenza kanjani? What's it? There's a guy. It's on tonight. But on Tuesday, sure. Nan getting to the battle to choose. So, you want a veg, you want it out, like that. I'll tell you my daughter. My daughter on the table. Skin. Gerard. Fire. Yaman Msud! Yaman! Buyam! What's in it? I'm an aguna jaba. Empire. Yeah. Ciao! Scagliela! Haila matani just yet.